I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami, it's about u-girlfriend and also i-baby mama kaMpumelelo Mseleku, which is uTirelo. So guys, we met uTirelo on Izingane Zesithembu and umama kaSingabakho, guys. One thing about uTirelo ke, kuyo yonke le drama kuwasenza shame, unika uMusa Mseleku umfana omuhle, isizukulu esihle. I don't wanna lie, muhle umntana kaTirelo and uyathandeka. So uTirelo has posted ama-questions, so ngiyakubona ngathi ucela abantu basende ama-question on i-Instagram yakhe, then uzowaphendula. Questions, they were like, if you were chosen ukuthi ube, if you were given a chance ukuthi ube esithembini, bowuzobe esithembini if this person bangabuye from the rich family or from ifamily yazilwayo? Then she said no, isithembu si-choose yena. Then one question engifuna ukukhuluma ngayo, and I feel like uyibaqile, like uyiphendule kahle, she was asked ukuthi yini into ake wayenza, like embarrassing thing ake wayenza empilweni yakhe and she regrets it. Wathi fighting for a front seat on national TV. So guys, that means uTirelo uyawuzwa ukushisa kutholile from that fight yakhe noVuyokazi, alwela i-front seat. Musu siyayikhumbula guys ukuthi on Izingane Zesithembu there was a day where uTirelo bekayi-causa idrama khona and yokuthi yena ufuna ukuhlala phambili, uthi uVuyokazi makahlika wathola uTirelo sekahleli phambili, and umthetho wabo wasesithembeni sabo ithi if bahamba bonke, ubaba wakhona, which is uMpumelelo Mseleku, namakhosikazi nama-girlfriend wakhe oyi-two, because they are not yet married, but ama-girlfriend azohlala emuva, then phambili angeke kuhlale muntu. They were fighting for that front seat banoVuyokazi, and there you saw ukuthi uVuyokazi ukwate ngamampela, and that thing mhlambe yenza uTirelo ukuthi abantu abaningi bambone as umuntu ongacabangeli omunye umuntu and umuntu odelayo. I for one ngimbone as if, hhayi ukuthi akahloniphi uVuyokazi ayi-one, but akazihloniphi naye and akahloniphi noMpumelelo, which is u-baby daddy wakhe and umuntu athi yena uzomshada. She was asked futhi guys another question ukuthi if angahlukana noMpumelelo kuzoyenzani, and she said no, yena noMpumelelo they are not getting ukuhlukana, cishe nga-divorced guys. No, ngikhohlwa ukuthi labantu laba bayajola, they are not married. Usho ukuthi yena noMpumelelo they are not breaking up anytime soon. Yena noMpumelelo they'll be forever, yena yeva yena. So that means yena no uyayazi into ayifunayo. Guys, one thing engiyibonile, ama-questions awa nama-answers ngiwaphostile la, you can see ukuthi mani uTirelo ukhula khulile and ukutrenda kwakhe for all the wrong reasons, mhlawumbe ukubonile ukuthi hhayi kumfakela i-hit, because abantu abaningi guys abamthandi. Nami I'm one of those people ocabanga ukuthi umbone as if akahloniphi, and you know mawuzoyenza into ezi-wrong on national TV, hhayi ukuthi udelela lo muntu olwa naye, you are also disrespecting ama-parents wakho. Ngifeel as if ufile ngathi ama-parents wakho they abenzanga a good job on raising you, because if uzolwela into encane like i-front seat, guys, uTirelo there's a time bekalwela ukuthi i-swimming costume yimbi and yinkulu, and uma uyibhekile that swimming costume ayikho inkulu and ayikho yimbi kangako. To think of there are people abaswima ngama-tights, yena uzokwatela ukuthi i-swimming costume yimbi. Abantu into ethengwe out of love, you understand? So ngifile ngathi i-character yakhe or izinto azenze on Izingane Zesithembu uyazibona ukuthi hhayi, yabona lezi zinto lezi zi-wrong, and I don't think ukuthi usazophinde azenze. Bazala bami zitho, please comment down below your thoughts. Do you think ukuthi uTirelo vele uzotshintsha if it comes ku-season 2 of Izingane Zesithembu, or ucabanga ukuthi vele unje? That is all for today kodwa, bazali bami zitho. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.